uZakariya wesithupha. Ngabuye ngaphakamisa amehlo ami, ngabona, bheka, kwaphuma izinqola ezine phakathi kwezintaba ezimbili, izintaba zaziyizintaba zethusi. Enqoleni yokuqala kwakukhona amahhashi abomvu, nasenqoleni yesibili amahhashi amnyama, nasenqoleni yesithathu amahhashi amhlophe, nasenqoleni yesine amahhashi anala alufipha. Ngase ngithatha, ngithi kuyo ingelosi eyayikhuluma nami, "Ayini lana, Nkosi?" Ingelosi yaphendula, yathi kimi, "Lana ayimimoya yomine yezulu ephuma ekumeni phambi kweNkosi yomhlaba wonke. Enamahhashi amnyama iphumela ezweni lasenyakatho, amhlophe ayawalandela, anala aphumela ezweni laseningizimu. Alufipha aphuma, afuna ukuhambahamba emhlabeni, yathi, Hambani, nihambahambe emhlabeni." Ayesehambahamba emhlabeni. Yayisimemeza kimi, yakhuluma kimi, yathi, "Bheka, aphumela ezweni lasenyakatho, ayakuthulisa umoya wami ezweni lasenyakatho." Lase lifika izwi likaJehova, lathi, "Yamukela kubathunjwa, kuHelidayi, nakuThobiya, nakuJedaya izipho, uhambe wena ngalona lolo suku, ungene endlini kaJosiya indodana kaZefaniya, lapho befike khona bevela eBabele. Lapho wamukele isiliva negolide, yenza umqhele, uwubeke ekhanda likaJoshuwa indodana kaJehosadaki, umphristi omkhulu, usho kuye, uthi, usho kanje uJehova Sebawothi, uthi, bheka, kukhona indoda egama layo linguHlumela, uyakumila endaweni yakhe, akhe ithempeli likaJehova. Yebo, yena uyakulakha ithempeli likaJehova, athwale ubukhosi, ahlale, abuse esihlalweni sakhe sobukhosi, kube khona nomphristi esihlalweni sakhe sobukhosi, kube khona ukululekana ngokuthula phakathi kwabo bobabili. Imiqhele iyakuba yisikhumbuzo sikaHelemi, nesikaThobiya, nesikaJedaya, nesikaHeni, indodana kaZefaniya, ethempelini likaJehova. One abakude bayakufika, bakhe ithempeli likaJehova, nazi ukuthi nguJehova Sebawothi ongithumile kini. Kuyakwenzeka, uma nilalela nokulalela izwi likaJehova uNkulunkulu wenu,